Wow bashana kushubile wobashana ayisakhali untouchable la wobashana kumpitshwa kwasani manje kushubile ubashana ukatiso wobashana Molefe owaye umsolo wobashana ekubeni ungqondongqondo kusocongwa amapolitician wobashana kanye nabathize abadumile wobashana njengo DJ Somebody wobashana behlangene no Kate Matlala wobashana kwakwaziwe ubashana ukuthi abasondelwa ubashana abathintwa wathatha ama chance uzoyibona ukuqeda ubashana ay ubashana kwalukhuphuka ngithi la gcwala ijozi lamboza igoli njengefela emnyama ubashana ekamkhwanazi ubashana zayibhodla umlilo umthangala zakhala phakathi kwesikamlefe ubashana athi bethi bye bye womshana umuthi ufithi yahuhuluza ngesilevu phansi amadoda womshana kwaguga ama-anda ayebhale ukuthi ama-chance ayaphanda ubashana bashana ibhuzu lahlala lawo bashana kwabande ipayipi ekhanda kwathiwa yini dolonyo nizama ukwenzani saphaza ubuchopho ziqhunqa womshana zimnyama ibhejile zimehlubovu ezaseThekwini kamkhwanazi womshana babe baxavuna la ngemuva bantata ngobhozo womshana lashi ibhuzu enqeni kwaphakama idesti ka2002 babajikjele emavenini abakhalela kanjalo amasongo kasigonyela kwabashubela womshana ay ubashana kushube kakhulu manje akukho kubambisana ezweni isazo sholonto ubashana basopa hey lo kau plarum tuqa